Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo ngegama likaYisebeni indodana nomoya ocwebileyo. Umusa weNkosi yethu uJesu Kristu, uthando likaNkulunkulu uyise, ubuzalwane ngomoya ocwebileyo makube kini nonke. Namhlanje thando zami ngifisa ukuba sifunde encwadini kaMateyu isahluko sama-28 ivesi ka-8 kuze kube ivesi ka-15. Kuleyo nkathi abesifazane bashesha besuka ethuneni beshawe uvalo, benokuthokoza okukhulu, bagijima baya babikela abafundi bakhe. Nakho-ke uJesu ehlangabezana nabo wathi, "Sanibona." Bona-ke basondela babambelela ezinyaweni zakhe, bakhuleka kuye. Wayesethi kubo uJesu, "Ningesabi, hambani niye kutshela abazalwane bami ukuba baye eGalile, lapho baya kungibona khona." Kwathi sebehambile nabo-ke abanye abalindi bafika emzini babikela abapriste abakhulu konke okwenzakeleyo. Bona-ke bahlangana namalunga baqamba icebo banika amabutho imali enkulu bethi, "Anothi kwafika abafundi bakhe ebusuku, bamntshontsha thina silele, noma kungaze kuzwakale lokhu kumongameli wezwe, thina-ke siyakumchasisela siniphephise." Bona-ke bamukela imali benza njengoba beyaliwe. Kwase kuhlakazeka lamagama nalamanga phakathi kwamaJuda kuze kube namhlanje. Thandwa zami, kunento engibuka ngiyithande. Ngithintwa into yokuqala ukuba abesifazane bashesha besuka ethuneni beshawe uvalo bethokoza kakhulu, bagijima babikela abafundi bakhe. Yazi iyangithinta, iyangimangaza indaba ukuba ukuvuka kaJesu abantu bokuqala abakwazi ukukubona, bakwazi ukuba bak-experience kwaba abesifazane. uMateyu uyasitshela ukuba ubani ababehambile: uMaria Magdalena, uMaria unkosikazi kaKleofa, siyazi uMaria unina kaJesu uqobo lwakhe wayekhona. Ngibuka labantu besifazane, ngibuka lesibindi sabo. Bayendaweni, uma sikhumbula kahle emavangelini lithi izwi likaNkulunkulu abafundi abaningi babaleka. Uma uye evangelini kakhulukazi kaMarcus, babaleka bonke bamshiya oyedwa wabafundi waze wancamela ukubaleka enqunu. Now into yokuqala engithintayo ukuthi laba abantu besifazane baya lapho amadoda ebaleke khona. Khona izinto lapho abantu besifazane abathi thina sokwazi siye khona, kodwa amadoda amaningi ebalekile. Lento ifuna ukuba ngibukisise kahle impilo esiphila kuyona. Kuyo yonke into eyenzakalayo ave bebaningi omama abashiwa obaba bezingane. Makusamnandi ukhona ubaba, or rather engasiye ubaba, ukhona uboyfriend abathandana nayo. Kodwa uthi umntwana mesefika anyamalale. Ube ubaba wengane, angisho ukuthi bonke obaba beyingane bayayiphika. Angisho ukuthi bonke obaba beyingane bayabaleka. Ngiyababongela, ngiyabancoma, ngiyabajabulela laba abakwazi ukuma, abakwazi ukuqinisela, abakwazi ukuthembeka. Kodwa ave inkulu inamba yobaba ababalekela izingane zabo. Angiphiki futhi ukuthi zikhona izimbangela ezidala lokho eziningi ezidala ukuba abantu baze bafinyelele kuleso sinqumo. Kodwa mhlawumbe kwamanje ngisafuna ukubuka amandla nesibindi somuntu wesifazane. Okwazi ukunakekela ingane, indoda isiyibalekele. Okwazi ukuvikela ingane, indoda seyithe mina khipha leso sisu, angifune lutho engihlanganisa nalengane. Ngimbuka lo mzali njengesikhukhukazi esimachwele-chwele. Ngimbuka lo mzali njengomzali othi la uhlupheka khona umntanami nami ngifuna ukuba khona. La kudingakala khona noma kugingqeka khona umntanami nami ngifuna ukuba ngihlale naye. Angikwazi ukumshiya, angikwazi ukumbalekela ngoba ungowami, ungumthwalo wami. Ngiyibuka leyo nkonzo iyangithinta
abantu besifazane abaya la amadoda ebaleka khona. Eyesibili engiyibukayo le ndaba engithintayo, mabesuka ethuneni bayesaba, bayaveva ngenxa yezinto asebeyibonile. Ngiyazibuza ukuthi kungaki abantu bethu besifazane asebekubonile empilweni. Uyazi ithandwa zami, angisho kabi, kodwa uma sibukisisa kahle sikwazi futhi nokumela le nkonzo engiyibiza ngokuthi iyiqiniso. Uyazi kukancane ukuthi umuntu wesilisa mehamba ebusuku noma ngathiwa ugqoke kanjani, ave kukancane ukuthi umuntu wesilisa uzodlwengulwa. Angisho ukuthi akadlwengulwa umuntu wesilisa, bayadlwengulwa. Angisho ukuthi iy'ngane ayidlwengulwa, ziyadlwengulwa. Kodwa masibhekisisa kahle, aze amaningi amathuba ukuba abantu besifazane badlwengulwe rather than abesilisa. Angivumi ukuthi mabadlwengulwe, kodwa ngibuka lolu sizi umuntu wesifazane abhekana nalo. Yazi ma ukuthi uney'ngane zabantwana, unabafana, unamantombazane. Mhlampe kumantombazane awu-5 onawo noma awu-3 onawo, maybe one of them, probably oyedwa wabo angagcina edlwenguliwe. Either udlwengulwa isihlobo, noma udlwengulwa umuntu athandana naye, noma udlwengulwa umuntu ahlangane naye endleleni. Abantu besifazane, iy'ngane zethu eziningi zakhona zingenzeka empilweni yabo bonke babe nenkinga yokudlwengulwa rather than abantu besilisa ney'ngane zabo zabafana. Ngibuka lento eyenzakalayo ebese ngiyathinteka ukuthi kungani sibalekele iqiniso? Kungani singasukumi sibhukule? Kungani singafuni ukuvikela nokwenza umhlaba nendawo ezokwazi ukuhlonipha isidima somuntu, hayi ngoba nakho kungowesilisa, hayi ngoba nakho kungowesifazane, kodwa ngihlonipha ngoba isidima sakhe akuve sibalulekile. Ngibuka laba besifazane besuka behamba ngenxa yovalo nangenxa yokwesaba, kodwa futhi bahamba ngentokozo nangokujabula okukhulu. Bese ngiyazibuka ukuthi hayibo, khona abanye abantu ababejabule, khona abanye abantu ababe-happy, khona abanye abantu abaphile impilo emnandi. Kodwa futhi-ke mhlawumbe abanye intokozo yabo iqedwe zinsizi ababhekene nazo. Intokozo yabo iqedwe ukuhlupheka ababhekene nabo. Ngibuka bebaleka begijima beya kobikela abafundi bakhe. Bese ngibuza umbuzo ukuthi wena ekuxakekeni kwakho balekelaphi? Osizini lwakho ukhuluma nobani? Kunomkhuleko wamaRoma engiwuthandayo, sibalekela kuwe nqaba yethu. Mzali ocwebileyo kaNkulunkulu, ungakudeleli ukuncenga kwethu sixakekile. Awuyilokhu sihlangulisa njalo ezingozini zonke, wena vrigo elidumileyo nelihlahlamelisiweyo. Amen. Ubalekela kubani? Usizo ubani? Ey'ntweni zakho uma sezonakala, ubani okwazi ukukhuluma naye? Ngibuka labantu besifazane behamba beya kubafundi bakaJesu, bayobabikela izinto esezenzekile, bayobabikela izinto asebezibonile, izinto asebeyizwile. Ebese ngizibuza ukuthi mina, kweyakho impilo, kweyakho into nendima oyihambayo, unabona abantu okwazi ukuhlala nabo phansi? Unabona abantu okwazi ukubonisana nabo? Unabona abantu okwazi ukukhulisana nabo? Unabona abantu abayikhathazayo ngempilo yakho? Leyo nto mina akuve ibalulekile, ngoba akukho muntu ongakwazi ukuphila impilo yakhe yedwa, impilo yakhe yonke. Umuntu akakwazi ukuyishayela ihlombe maqedane aphinde ayisinele. Umuntu uyashayelwa ihlombe ukuze akwazi ukuqhubekela phambili empilweni. Kwesinye isikhathi abanye bethu akuve sisaba ukuhlanganyela nabantu, abanye bethu siyasaba ukuvuleleka kubantu, abanye bethu siyasaba ukuthemba isidalwa esingumuntu. Kanti akuve kubalulekile ukwazi ukuphila kanye nokuphilisana nabantu. Indlela ophila ngayo nabantu
nendlela okuphilisana ngayo nabantu iyona ndlela ekwazi ukusikhombisa inqubekela phambili noma indlela ekwazi ukusikhombisa ukuthi usibanibani ushayeke ngoba nakho ubengakwazi ukuba nabanye abantu. Ndlovu kaSizulu ayibena sibuse sizivikele isikhanyisele sinika amandla nomusa nothando negrasiya ngegama likaYise benendodana nomoya ogculileyo.